Kuyinto ukukhuluma nabo kwi-channel kama uPastor i-channel imflike. Okubalulekile ukufanele ukusubscribe nokulike kakhulu ke sicela ube ilunga le channel kakhulu siyacela ukuthi ube umuntu onikela ku-channel ungasebenzisa le number uma ufisa ukunikela le account number oyibonayo noma ngezinye indlela ongayisebenzisa. Siyacela ukuthi inamba uyisenze kusona 9 ntambama. Isenze kakhulu inamba uma umlandeli le channel. Uma ungayena umlandeli le channel futhi ungayimisele ukuba umlandeli le channel ungayisebenzisa inamba ishawa ngamahloni ube namahloni uyikhuze ungayisebenzisi yabo. U-America @Americo Angelo Marengula shuthi @Americo Angelo Marengula uthi Thokoza ngicela ukubuza uma uphupha la ungenelwa imali ku bank account nakusingakusho la ungena kwemali account kungahlukana kodwa la sikubheke njengento ehle kakhulu ngoba number 1 mangenzeka lapho imali siyithatha ngephawulo kakhulu uma ingena ebhange lokho kungakhomba inhlanhla nesibusiso esizofika kuwe. Izaga 10:22 isibusiso sika Jehova siyacebisa akenezeli usizi kuso. 2 omunye kuyenzeka phuphe futhi imali kube uPaul uhluma ingena ebhange olungasho inala lengayisho ingcebo noma engalindelekile noma ukulondeka njengakwezimali kulowo muntu. Futhi kungenzeka umuntu ongaba nenala umuntu ongaba nencebo engahle ifike kuwena engalindelekile noma ke uzolondeka ngokwesemali uzoba nemali mhlawumbe. Izaga 13:22 olungileyo ushela abantwana bakhe ifa kepha ingcebo yesoni ibekelwa olungileyo. 3 kungenzeka futhi ngesikhathi ubuphala imali sikuthathe njengoPaul uhluma ingene ebhange olungasho ukuthi uzothola amathuba amahle noma uzothola amandla kanye nogqozi lokufeza izifiso zakho ukuze wena ube umuntu ongasweli esikhathini esiseduze. Lindela ke amathuba amahle ongahle wathole, lindela ukuba namandla nogqozi lokuthi ufeze inhlelo zakho ukuzonza ukuthi ugcine mhlawumbe umuntu ongasweli. Umshumayeli 3:13 kepha futhi ukuba abantu bonke badle baphuze babone ukuhle kuwo wonke umshikashika wabo kuyisipho sikaNkulunkulu nalokho. So ke awuqhubeke usebenze kanzima ukuze wena uzokwazi ukuthi mhlawumbe uthole amathuba. Qhubeka futhi ungenze uNkulunkulu ukubusisa lamandla nogqozi kanti futhi la azibale ukuthi number 5 kungenzeka uphupha imali kuba uPaul ubike ukuthi mesingena ibhange ngobuningi bayo noma iningi ngoqile noma iningi kakhulu. Lokho sokungasho isikhathi esibi sokungabi nemali eyanele yokufeza inhlelo zakho noma nje imali yokuzanelisa. Futhi umuntu ongenzeka ungabi nemali eyanele ngaleso sikhathi leso yokuthi ungafeza lokho oyibekele kona. KumaHebrew 13:5 ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali yaneliswani ngeni nakho. Siyabonga ke uNkulunkulu engathi ngakubusisa akuphenjeke imali yokuphuphekela imali engena ngebhange ngoba kungenzeka omunye umuntu kungenzeka ayiphupheke into yenzeke exactly njengoba uyibonile uthothi uzophupha ngeni imali ebhange vele kanti kunemali ozoyithola eqhamuka mhlawumbe kuma insurance yizimo eqhamuka kuma ezikhwameni ezithile ngaba mu provident fund ongaba whatever ref ziningi imali ezingangena. So kwenzeka phinde libe straightforward imali iphuphe le mali ngene ebhankani vele kunemali uyi-apply uyilindele ukuyithola bese iyafika leyo mali leyo. It can be a loan, it can be a funding yabona. Sometimes amaphupho ayaba straightforward uyithole vele leyo mali oyiphuphe ingene ebhange ingene. Exactly. Besibeka ke la iphupho elikaAmerico Angelo Marengula. Be blessed. Siweni phansi lemathuba, sikhuleka kuyo Jesu.